Ukubuka abantu indlela nje abakuthanda ngayo ikhona okuchazayo ukuthi wena uyizonda kangakanani, futhi ukubuka indlela abantu abakuzonda ngayo ikhona okusuke kuchaza ukuthi wena uyithanda kangakanani. Uyabona lento yokuthi uthandwe abantu idinga isacrifice enkulu leyo nto leyo, ngoba idinga ukuthi uyidele wena, uyikhohlwe wena, wenze noma yini ezojabulisa abantu. Abantu abaningi abakholelwa ekutheni bejabulisa abantu noma baphilela abantu, isikhathi esiningi ababi nalutho, futhi impilo yabo ayiyi phambili, ngoba noma yini abanayo nabayitholayo bayitholela ukujabulisa abantu. Bese lo muntu uthola ukuthi empilweni ugcina engasabi nalutho noma impilo yakhe igcina ingasayi phambili. Kodwa futhi mawukuthi abantu bayakuzonda, lokho kukhomba ukuthi noma yini osuke uyenza empilweni uyenzele wena uqobo, uyenzele ukuthi kube impilo yakho eyaphambili, kube impilo yakho engcono. Ukuyithanda wena kubiza ukuthi fanele ube nomona, kufanele ukhohlwe abantu kodwa uyinake wena. Ngaleyo ndlela-ke abantu bayabekuzonda uma unjalo, kodwa futhi lolo thando lolo osuke unalo usuke ulisebenzisele ekutheni uyithande wena. Kanjalo futhi lolo thando uma ulisebenzisele ukuthi uthande abantu, kuye kufanele uyidele, uyikhohlwe wena. Kuyabiza kakhulu ukuthi ube umuntu wabantu.